ngikuthole. So njengoba nginibizile nje, ngifuna ukwazi ukuthi kuqhubeke kwagcinaphi ngoba phela ngangigcine kuthiwa uzoboshwa u-keyboard player. Mawami ake sixolise nje. Kodwa-ke ngicabanga ukuthi nabo abaphathi bethu babe nalento ukuthi mhlawumbe since kwaba udaba olatrendayo mhlawumbe bagcina mhlawumbe amaphoyisa elisukumelile ababoshwa. Kanti abagcine bengaboshwa ngani? Kwenzakalani ngoba mina ngifuna uqamba ukuthi thina sabe sisijutsho ukuthi siyosebenza kwenye indawo. So sagcina ngingatholanga-ke nabaphathi bami. And futhi engicabanga ukuthi kumele kwenziwe ukuze sithole isisombululo sokuthi ngabe ingane yangakuphi fanele kwenziwe i-DNA. And futhi kumele kube yibo labo umfundisi no-keyboard player kumele bakwenze lokho ngoba impikiswano kubona bowu-2, omunye ukhomba lo nomunye. Wena nobaba wakwakho oshade naye akaze naxabane nawe athi wena usuke wawudayisa ngendodakazi yenu esontweni, wawudayisa ngayo kumfundisi noma wawudayisa ngayo ku-keyboard player? Akaze ube nayo mhlawumbe inkinga efana naleyo? Hhayi, sinobaba sixabanile emva kokuthi athole ukuthi ingane ikhulelwe. Ngoba nje asixabanile kakhulu nobaba, waze wacabanga nanokuthi angishiye. Ngasho ukuthi hhayi, ingane bengathunywanga yimina, kodwa nje kumele sisayiphothe njengoba kuyingane yethu, ngoba kuze kube yimanje kwayena nje akakhululekile ngalesi senzo. Akakhululekile nhlobo ubaba, akakhululekile. Ulungile mawami. Ngenhlahla-ke uma ukhuluma ngo-keyboard player ovele mangikhumbula kahle yena oyisibhalelile okokuqala, so la ahlala khona ngazi. Bafethu yini ngibamba manje? Yewani. Sambe. Bafethu kanti njani? Bafethu ngibaphelana mfowethu. Awu mawubhizi ulala nezingane zabantu awabona ama-right. Ubona manje ukuthi unama-right. Bafethu ngibaphelana mfowethu nje lapha. Asambe ngitshela ngobaleka qala. Bafonele phela, bafonele. Ngenzeni ngibamba ngalo leli ngibaphelana kanje. Hayi hey foko. Mama sakhile. Bamba. Yazi kuyampela bani. Bambe. Hey. Dakiwe la. Lala nezingane zabantu la emasontweni mase ngicani nozokhuluma indaba ukuthi nama-right. Ama-right asuka la. Off. Fakela lona. Fakela. Yini mfethu ikinga. Uzokubona manje ukuthi unama-right. Mulala nezingane zabantu emasontweni wena ubhema ugwayi wena ugila imkhuba la uthemba ukuthi uzothi nama-right. Hey foko. Hawu. Yini? Sakhathala indaba yini? Hawu. Ngene emotweni mfethu. Yakhathala mina indaba lapha. Hawu, izinja. Ngilimkhuba la ithemba ukuthi inama-right, ithemba ukuthi inabameli. Station kanti insizwa izovela iphuma imoto ihamba kodwa-ke nakho awuyibonele. Mlande fresh, buya naye. Dakiwe wena. Hey mlande. Mlande buya naye. Hey, buy. When we is, hayi woza wela. Hawu, sitakelwa uwe la. Ngoba athi uthe unabameli wena. Yabethu uzofonela manje. Hamba. Hey. Basamba wena. Ngeke dlale wena la. Wosana, mlande. Buka manje sivimbane nezingane zesikole fabe ibheke esikoleni manje. Sivimbile manje imoto. Ngenxa yakho. Basiyakelwa wena. Mlande, faka. Faka emotweni lo, uyahlanya lo. Faka. Hey wena, sisukudlala wena man. Soni. Faka emotweni nasamba. Sisukudlala lo. Hawu. Soxhashaza ukuze kube nini ndoda? Athi uthe unabameli wena. Uthe unabameli wena. Ubalekelana wena imoto ihamba. Ubalekelana imoto ihamba. Ngene police station. So bekufathi siqaphe ngesolokhozi ngoba
besenovalo lokuthi usengaphinda azame ukuthatha ama-chance ukuthi azame ukubaleka. So-ke kodwa-ke ngale kokuchaza kakhulu ake niy'bonele nakho kusaqhubeka. Bamba awuzazama ukubaleka. Phuma baba. Mama thathela ukudlala ngoba hayi baba ayikho into esayixoxa nayo. Bafethu imali asixoxeni phela bafethu. Ayikho into esayixoxa fuck off man. Dakiwe baba. Ayikho into esayixoxa. Ayikho into esayixoxa. Manini bafethu. Hayi fuck off ndoda ngizulokhu ngidlala wena mina. Qhumisa. Hayi ayikho into esayixoxa la. Mfethu. Bafethu imali Hayi yinto esayixoxa.